Akekho omunye cha. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu. Haleluya, endaweni yase Ivory Park. Haleluya. Sizomemezela, haleluya, sizofakaza ngenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, haleluya, inkosi eyafela bonke abantu, haleluya, othi ezwini lakhe encwadini kaJohn chapter 3 uvesi ngu-16 uthi, "Ngoba walithanda kangaka ihlabathi, waze wanikela ngendodana yakhe ekuphela ezelwe yodwa, ukuba loyo naloyo okholwa yiyo angabi nakubhubha, angabi nakutshabalala, angabi nakulahlwa, kepha abe nokuphila okungunaphakade." Haleluya, sizofakaza namhlanje ntambama endaweni yaseKalfontein, sizofakaza ngokuphila okutholakala egazini likaJesu, haleluya. Amen. Sizomisa isibani samaZulu, haleluya. Elithi izwi kaNkulunkulu, uJona wayefakaza naye ehlane, haleluya. Oko wayefakaza uthi, "I am not the light, kodwa ndizile ukuzofakaza ngelight enguJesu," haleluya. Amen. Nathi entambama we are not that light, amen, Amen. kodwa sizofakaza ngelight enguJesu, haleluya. Amen. Sizothi uJesu Kristu uyinkosi, sizothi uJesu Kristu ukukukhanya, sizothi uJesu Kristu ukukuphila endaweni yase Ivory Park, haleluya. Amen. Mina ke ngizofakaza ngezwi likaNkulunkulu, amen, Amen. elitholakala encwadini kaLuke, uLuke chapter 15. Ifundeka kanjena, isihloko sayo sithi "The Parable of the Lost Sheep," haleluya, umzekelo wemvu elahlekile, haleluya. Nathi sikhona kule ndawo, haleluya, sihleli kule ndawo, sasiyizizo izimvu ezilahlekileyo, haleluya. Igama lami ke ndinguMrs Ngwane, haleluya, ndingumvuyi wakwaNgwane, haleluya, ndiyamthanda uYesu, amen. Lithi izwi kaNkulunkulu kuverse 1, lithi, "Then all the tax collectors and the sinners drew near to him to hear him. 2 And the Pharisees and the scribes complained, saying, 'This man receives sinners and eats with them.'" Hallelujah. Bacomplaina abaFarisi, bacomplaina ababhali ukuthi le ndoda idla nezoni, le ndoda idla nabantu abonakeleyo, haleluya. Lithi bacomplaina bemangalele, haleluya. Lo Jesu esizomphakamisa endaweni yase Ivory Park usenguye lo Jesu odlayo nezoni, haleluya, usenguye lo Jesu ohlalayo nezoni, haleluya, usenguye lo Jesu owehla emazulwini wazofela mina nawe, wazoma endaweni yami nawe, haleluya. Sizofakaza ngaye ke lo Jesu namhlanje, amen. So lithi izwi kaNkulunkulu ku verse 3, "So he spoke this parable to them, saying, 'What man of you, having 100 sheep, if he loses one of them, does not leave the 99 in the wilderness and go after the one which is lost until he finds it?'" Hallelujah. Sizofakazeka ngaye lo Jesu, hallelujah, oshiya izimvu ezingu-99 ebuhlanti, aphume ayofuna eyodwa elahlekile emadlelweni, haleluya. Ungakubhekeli phansi ukuba khona kwethu kule ndawo namhlanje, haleluya. UJesu ufikile endaweni yase-Ivory Park ema-7, haleluya, uzofuna eyodwa elahlekile, haleluya. Uthi uma sekeyitholile emadlelweni, haleluya, uyayithatha. Abiza ama-neighbors wakhe ukuthi umntwana wami bekelahlekile, sengimtholile. Haleluya! Ngulo Jesu esimmisayo namhlanje, unomusa. Haleluya! Waba nomusa kweyami impilo, usengaba nawo umusa nakweyakho impilo. Haleluya! Sizokhuluma ngoJesu namhlanje ongakhethe bala lamntu. Haleluya! Sizokhuluma ngoJesu namhlanje ongakhathalele ukona kwakho ukuthi sowone kangakanani. Haleluya! Sizokhuluma ngoJesu namhlanje ongabhekile i-background yakho ukuthi uzalwa kuphi. Haleluya! Uthi woza njengoba unjalo. Haleluya! Uthi encwadini kaIsaya uchapter 1 kuverse 18, uthi noba zingaba bomvu okwegazi, haleluya, kodwa uma zifika kuye ziyahlanjwa, uma zifika kuye ziyathethelelwa. Haleluya! It doesn't matter ukuthi how many people you have killed. It doesn't matter ukuthi wena sowuqambe kangakanani amanga. It doesn't matter ukuthi wena sowukhiphe izisu ezingakanani. It doesn't matter kuNkulunkulu. Haleluya! Into akayifunayo, ufuna wena uvume ngomlomo wakho bese uyakholwa ngenhliziyo yakho. Lithi izwi kaNkulunkulu, wena uyosindiswa. Sindiswa, mntakababa. Haleluya! Ngoba liyintoni na ithemba lomuntu omubi ongenayo uNkulunkulu mhla lo mzimba udilizwa? Haleluya! Balekela kuJesu. UJesu uyakubiza entambama. Haleluya! Ngizokuphela lapho ke, bazalwane, ubufakazi bami egameni likaJesu Kristu. UJesu Kristu yinkosi.